Bathola umtalabhodle ngokuqina okhishwe uye umshovo laphana obhekise kuKhuzani. Sawubona kuphi nobla kufuneka khona lo mbuzo njengamanje ubingelela yini mathindi wacaba sinto mzomqomo lamehla kabanye baqama lemali zewazi. Ngena kwethu ngawe usukulakhala qala la ngicothenze kulengelo press subscribe button share phone comment khona konke subscribe ayikho khamba so senze sibe wena nqa oqala nqa uthola notification uma sikufaka video phambili ungakhohlwa ukulike ngena kwethu umshovo laphana waziwa ngegida ngoma elikhulu leGcokama elisha noma isishoshovo esikhulu seGcokama elisha laphana ke abahleli kuyibhande nebhuluku abahleli kuhamathe nolimi ngani zakwethu abahleli bendawonye uzokhumbula ukuthi umtalabha uma ungaqhumanga kwiGcokama elisha ubhekise kuKhuzani uzoqhuma kuyumshovo njengoba nakuKhuzani uma ungasuka ngakuthibela ubheke kwiGcokama elisha uzosuka kuyena ke uKhuzani ngani zakwethu umshovo utedela isithombe laphana esinohide le message njengoba ubona la screen intwana sekhaya lichaza impela ukuthi ijonga ngabe la lichazela abantu wasethi umshovo yey akukhulumi ngathi umawengane efuna imali yamaphempers cacile ngisobala ukuthi ubani ke onokubhala isengane zakho njengoba nazi ukuthi impela kunomuntu olokhethi nca umebhala ama-ise yakhe laphana uzamanyamazi yena umuntu odume ngama-ise ngane zakho so ngiyafisa ukuthi ngizufo lakho mayelana nalolu daba olushiyo umshovo kulesi sithombe njengoba uyibonela nje ngane kwethu talabha washiya angalazi ahlangana laphana kwi-comment section ngizuvo lakho mayelana nalolu daba.